Kuyintokozo ukukhuluma nawe kwi-channel igama kupastor i-channel lenye ufike eqinisekisa ukuthi wenza ukubaleni okufanele ukulike nokusubscribe kakhulu ungaba ilunga le-channel ikhona ke link ongayisebenzisa ukujoyina ikhona ne-account number ongayisebenzisa mangukuthi unesifiso sokunikela unesifiso sokuphonsa izivaneni you are welcome to do that. Kuyasithokoza kakhulu siphinde sibonge kubantu abasubscribeayo sibonge kubantu ababukela ama-video kakhulu ukuyibona keep on coming back abantu abakhomenta bebonga basizakele nalabo ababuzayo nabo siyababonga. Namhla sibheka la isandile Ncinze 4575 ithi ngicela ukubuza ukuthi kushone ukuzibona uhlale ulwa emaphupheni akho. So ukulwa nje ngathi ufuna sithathe njengoPaul ubika kakhulu maphupha ulwa ngoba lokho sokukhomba ukuthi ikhona inkinga efuna ukusukunyelwa efuna ukulungiswa spiritually. It could be a spiritual warfare osukubhekene nayo impi kamoya could be ubuthakathi nje directed to you yeah. Kodwa ngasithi thina number 1 uma ngenzeka uphuphe ulwa sihlale njengoPaul ubi uma uhlaselwa lokhu kusho ukuthi ngenzeka umuntu ohlushwa into eyisilwane ongenzeka yaqondaniswa nawe ukuthi izokuhlupha iqede into ewukuthula into ewuzinzo empilweni. Kwabase Efesu 6 verse 10 to 11 ithi elokugcina qinani enkosini nasemandleni ayo amakhulu hlomani izikhali zonke zikamoya ukuze nibe namandla okumelana namaqhinga kaSathane. Number 2 uma kwenzeka uphuphe ulwa futhi sicela njengoPaul kwesinye isikhathi uma uphupha uhlaselwa kwesinye isikhathi lokho kungakhomba ukuthi kungenzeka bona bayagadla uthunyelwa ngezilwane nje yabona umuntu uma ekuphephetha ngezilwane ezithile. Isambulo 9 verse 21 futhi abaphendukanga ekubulaleni kwabo noma ekuthakatheni kwabo nasebufebeni babo nasekwebeni kwabo. 3 kuyenzeka futhi uma uphupha ulwa sikube uPaul futhi uma uthi uyahlaselwa lapha yana ngoba lokho kungaye kubike nje mhlawumbe kungenzeka ukuhlaselwa kwememoya emibi yomnyama yomkhathi. Ikhona eminye imimoya ezulazulayo kwesinye isikhathi ayithunyelwa ngabathakathi kodwa imimoya that is wandering yabona bese ingena ikuhlasela ngoba ithola ithuba. Kwabase Efesu 6 verse 12 ngoba asibambene negazi nenyama kodwa sibambene nemibuso namandla nababusi bezwe balobu bomnyama nabawomoya bobubi emkhathini. Number 4 yenza ukuthi maphupho uluthola ukuthi kuPaul ubiyes lungabeli ukuchaza ukuthi ungenzeka umhluphe ngumuntu obhekene nenkinga ubhekene nenkathazo eziningi futhi ezinkulu kunamandla mhlawumbe akho ozama ukuyixazulula bonake. Izaga 24 verse 10 uma udangala ngosuku lokuhlupheka amandla akho mancane. Number 5 yenzeka futhi uphupha ulwa uthola ukuthi mhlawumbe sisikhethe njengoPaul ubi kodwa kungaba uphawu usuku lokuxwayisa ngokuthi umhlawumbe ubhekene nezimbangi ezimelene nawe futhi ezizama ukukucindezela. So wena bese likathi ubone ulwa nalowo muntu lo muntu lo kunento ayenzayo engalungile nengafanele ezokucindezela le yabona ezozimpilo yakho ukuthi icindezele noma impilo yakho ibenzima. Amahubo 109 verse 3 bangizungeza ngamazwi enzondo balwa nami kungekho sizathu. Ingakho ke uma umuntu kwesinye isikhathi uyaphuphulwa naye ngoba kunento ayenzayo engalungile egadla uyagadla ngenzeka call into ayenzayo engalungile kwesinye isikhathi. Number 6 uma uphuphuthulwa uPaul ubi uma wehluleka ke lo ungabulwa whoever ulwa naye uma ekwehlula noma yilwana ulwa nazo ziyakwehlula noma whatever le ulwa naye iyakwehlula kuPaul ubi kakhulu ke ngoba lona selichaza ukuthi ngaba yinkinga ngaba yigadla ezimbi zabathakathi noma imimoya emimbi nje noma imbangi zakho zinamandla amakhulu futhi ziyakwehlula yebo. Number 7 ngokuphufulwa asivale ngokuthi ngaba uPaul uhle uma unqoba kunoma beyini olwa nayo noma bomuphi umuntu olwa naye
uyamnqoba. Lokho kusho ukuthi unawo amandla noma unawo amasu okanye indlela zokunqoba konke okumelene nawe empilweni futhi uzophumelela ekugcineni. Jeremiah 1:19 bayakulwa nawe kepha abayikwahlula ngokuba ke nginawe usho Jehova ukuba ke ngikophule. So kwesisikhathi abantu besintu bayibethatha ukuthi uma ulwa noma bulwa nani uyayiqoba lento leyo ulwa nayo, lowo muntu olwa nayo leyo. Uma unqoba bayibethatha ukuthi unento ezidalo noma kunezidalo zakho ezingelela ezikulwelayo kodwa zivela ngawo phela ngoba uyalona ubona yalona isidalo sakho siyakulwela siyakunqobela. Siyabonga kakhulu ke uNkulunkulu akakulonde kusize besibeka nje ukulwa ukuthi uma uphuphulwa kungasho into ezihlukahlukene eziningi. Ngiyakholelwa mina guys ukuthi it can be one thing ngoba singabantu abaphila la emhlabeni sibhekene nento eziningi. Kholwa kwethu ma beliefs, culture and religion konke kunomthelela emaphusheni. Idalo noma uNkulunkulu communicate message kubantu abahlukene ngendlela ehlukene, i-message eyodwa mhlawumbe ngendlela eyodwa ukuthi i-message ehlukene, yabona. So besibeka la udaba lika Sanjele Ncinza 45758 ecela la ubuza ukuthi uhlala uphupha ulwa besibeka lo. Be blessed.